Siyabingelela kumhlaba, siyabingelela kwisizwe. Sithi gogo logobile saluka sempondo. Vuma ndoda evume esweni isandla sombethe izinomhlaba. Noma wakhuluma ngasandla sethinta siyabusisa. Kunza bayikhuza uhlabe ngekahlabe ehlaba ngophondo. Ibuye nalo udaka. Hambela umnyama enhlango othi imdlizi ukhanyela icala udlanga libe luqedele painful. Ayinqamba umsila bathi bayibulala kanti bayihlupheza. Sabili udokotela omkhulu umshaye wabashayela. Kwindawo yasetolofini. Hehe, ngisasho mina ngithi kakade ayikho inkomo yobuthongo. Ngeze ibeke ngeke uyithole. Kukuwe wena uthini? Ya, ngimile ke la ngimekhona noma ngihleli la ngihleli khona. Kusekhaya ke la enjuleni la kuphela zonke izinto, la kuphela konke ubuhlungu, la kuphela konke ukonakala, la kuphela konke usizi. Ngithi mina ngiyaxolisa ukuqala kusizwe sakithi kumhlaba wonke Africa wide world world yonke iphela. Wonke umuntu aphande emhlabeni, wonke umuntu emhlabeni uzama impilo yakhe. Wena usalibele kukuwe. Angeni kodwa lapho kodwa ngithi mina #ungalwe nomuntu ngezigaba. Ungalwe nomuntu ngesibhawu. Ungalwi nomuntu ngomese, kodilwa nomuntu ngempumelelo yakho. Hayi man, angindizwa ngithi mina phuma emntwini, suka emntwini, sulwa nomuntu, sucaphukela umuntu, subulala umuntu, susukela umuntu, mshaye ngothi wena uphumelele. Ayilokhaye lempilo. Ayi. Angiye naku udaba. Mina ngiliphethe ngithi special siyeza soon. Sikhuphe special soon. Soba singena kwaguqanyawo. Sithethe impumelelo. Ithi lento. Thuza masikhethele, woza. Thuza masikhethele, woza. Thuza masikhethele, ye woza. Sobe siphethe ibhaketi. Shayiwa bathi sobe siphethe ibhaketi. Ibuye emazweni lento. Ngibuye emazweni ngiphethe injula. Sobe siphethe ibhaketi. Le woza lo thuza mazikhethele lempumelelo. Hayi man. Soba singena kwindlu yezipowe. Labo besaba ukuthi babone izinto ezibonakalayo noma besaba ukuthwala. Nayi indlu ke esongena kuyo iyobe ilungisa yonke lo nkinga le. Ungaboni nix wena. Sobe sibenza spiritually, spokically. Nayi sikunike nje ibhaketi. Sithatha ibhaketi. Hamba ngophumelele. Thuza masikhethele, woza. Utho enhlanhla wangempela hayi indaba okudlala. Hayi manga. Andikho mude ke nje. Ngithi mina ngisekhona kwi-channel. Angimkanga tu kwi-channel. Ngisekhona ngithi mina ngizokhupha ispecial soon. Nayi ngiqedele for abantu bakithi. Ngakumbi ma-Eastern Cape. Angiyekele kanjalo ngithi mina #ayikho inkomo yobuthongo ngeke kuhlale kunje. Ungahlukana le namba ithi 067 94 69 570. Asiphile 067 94 69 570. Special is coming soon. Sobe siphethe yini ibhaketi. Sobe nikhombisa lo bhaketi. Mase nikhuphe idate. Nikhuphe umnikelo. Nikhuphe umhla. Sobe ngiliphethe ngibonisa live ukuthi nayi ibhaketi engikhuluma ngalo. Camako, siyabonga. Inkosi.